libalele cha yase sezisa ke icuku ngibabiza ngecukuthwana phela ziphelezela ziyobhulela unyazi amazolo zeza ayabizwe enye insizwa lapha basho bathi bathi eham sabo uthi ayikho uyayisho lethu uyikhomba ngeshobo uyithi uyikhomba ngeshobo uyithi uthi umeqeda wathi eham hey sabo uthi ayikho siyaqalaza hey ingabe ikhona nje yakithi nayo izoba ngumsindo Nkosi yami lapha lukhona nje uhlanye esiluphu kodwa lokho ngiyibona lensizwa uzonke zisu khona kwasukuma omunye naye basho ha hey bayimemeza indaba enkulu yaphuma iqine empizeni bathi inkosi yamanazela ethi unyazi lesulu kusukuma lona manje kwanyakazi iJerusalema kwatsho wavolwa hlanye uzonke izizwe wahamba ukhwele stage engabiziwe hey walumemeza unyazi uyeswa na unyazi lwafele lwahamba kancane ngamabomu lwakhusha ngamabomu kancane unyazi lwathinteka luqalaze ngapha kithi noNtombela luqalaze ngiyabona ulufisa nonguma wenzani uzonke izizwe phezulu lestage kuqhamuka istage kwathi lapho selithanda unyazi lwesulu lwaba ukhwela kancane idebhisweni enjengasempumalanga lapha luzobuya luguhle luze lapha olotheswa khona lwafika unyazi lwesulu ayi lapho oprofessor base bedla amapeni ukuthi aseyasike le ndaba nangu lona kadonjani lona nange ephula isikali esingenisela laba kuso bayalingana yena kalingane nange ephula isikali manje hey unyazi lwesulu ukuthi uNkulunkulu ngempela mina ngalibona ngilapha ngalibona salibona sinoshows lapha ukuthi hayi khona uyabona usakhohliwe wena osangabaza unyazi lwesulu kukhona ukugida kukujeqeza kodwa ke siyababona hey qothuka kancane inwele ekhanda uyabona uma uphikisana nonyazi zisuka kancane zile kuyisuka kancane kuyehla impela ziyasuka kwawuthule empahla eta unampandla impela usuka ukukhuphe ngoba ubhekene noThixo kwathi lapho selwathosiwe ngizosheshe ngisuke lapho hey kodwa hey kumnandi ngobona awumboni uThixo umboni ungangawe hayi kayifani lento maNazaretha kayifani lento kwathi uma sekuzoshaya bona sekuthi siyashaya isikhathi unyazi fanele luhambe lishiwa indiza ngase ngithi Ntombela ngoba unohlanya awuhlanye kancane uhlanyela ukuthi nje ake bethethele unyazi luhambe phela upassport manje iyasuka izo indiza kufanele bese pass Abraham Fisher ngoha passport suku Ntombela nebhuku lakhe kancane okekelezo wabhekala afike wahlebela uzama athi inzama ufike uhlebela unyazi ukuthi hayi lungethuki ngengikwenzayo mfuna lisheshe lidedele wasenyuka kancane uNtombela washaya nje idebhisi embili wasema wamemeza kakhulu kuNtombela ke uhlanya ngempela wathi yellow plate waduma istage lapho waduma uprofessor uNtombela lokho bemeze aeroplane base bebona uhlanya kakhulu ke ngapha umfundisi uhlebela unyazi cha khululeka Thixo siba ngumsindo ngawo umsenzele ukuthi usheshe udedele yangishiya indiza kuthi uma kufika lapho sebethwesiwe iziqu zonke seberepresenta hey uyabona umongamasa uThixo ophambi kwethu washaya isilungu esinophilosophy colonization wasishaya ezirepresenta ukuthi impela ngicapable impela yimina engifanele ukuba ngibe lapha nalokhu hayi impela lenyakazi iJerusalem kwase kumenyezela ukuthi waseluyahamba unyazi lwesulu
sase sisukuma noNtombela sesikekeleza babe siwaphetheke amafoni ami bamfonela lapha ngaphandle bathi awutomkhona uzosonelelana umsebenzi wethu umthathelani manje lo Thixo wakho sekuduma kuyabanda mpo siyahlakazeka inhlangana unanda sakuswile babesho bethi akayena uThixo akangethwesi iziqwa akwethweso ogcabashi bethweswa kogcabashi babo kanti kwase kuhlunguphi phela ngoba ogcabashi babesele nabo ababe bethwesa iziqwa babe ababacelela ukuthi bethweswe bengafanele thina sesihamba nento yethu vele usingayive mina futhi sengedelela ngoba ngiswe kahle mina ukuthi uyena watholakala phesheya eguguliwe ukuthi uThixo laba bagugulwanga laba batshelwe manual iskandal ngiphi baba isikhathi uNkulunkulu ngempela lo phambi kwethu uthi eNtabazwe laphana walahleka abantu abawu-21 belahlekile kwayinkinga nje kwahanjwa abantu bengatholakali balobe betholakala kancane uye walingisa uthingo lwenkosazana oloye lwaphuma enkumbulweni lwaselijika endleleni selukhohlwa ubhoko lwabuya lazolanda naye wenze njengalo uthi eseThekwini wafona elangeni lesithathu wahamba ngosomluko kwafonwa ngolesibili ukuthi uNyazi lwangena eNtabazwe ngolesithathu hawu Ntombela uthi yikho lokhu liqiniso uthi Ntombela hayibo ligcwele impela bafika uNyazi liyolanda abantu abalahlekile ayibonge inkosi lafika nabefundisi bonke uNyazi liyolanda abantu abalahlekile kufike kukhona ababili ababetholakele ngayisolo kwakufika abantu bephethe ibhamu emotweni evulekile kuhlezi phansi umshumayeli esejuluke emanzi kuthiwa kuthwelwe ngoMama kuthelwe ngoMama wethu mshumayeli namhlanje uzolibheka uligcine umnikezi uShembe wambulala eTyabeni kuthiwa uphi umfundisi la bathi nangu umfundisi basuke bakhomba abantu abasho ukuthi ake nibuze kulo babo sawo khona nami ngithi ake nixoxe nami phela khona ngizomtshela umfundisi ngimfonele cha bathi nangu baphethe ibhamu abantu ukukhonjisa umfundisi cha madoda khululekani uzobuya uMama wenu uThixo wethu ekuhleni uNkulunkulu uyazi ngiyasho njengohlanya nje uzobakhipha bonke laba uzobalanda bonke laba abadukile kodwa yabona-ke lingaze lishone kusasa lingashona kusasa wena mshumayeli uyasuka uphezulu ekhaya oyi ngibona bahamba bangiyeka basangishaya sekufa umshumayeli kwakuthinta uNyazi lwesulu ekuhleni lothi uNyazi lwesulu into ethi imfundisi yonke ayize ekuhleni fonelani umkhonazi ukuthi akahlale lapha alinde ngisendleleni kusasa ngiyangena longena ngo-8 uNyazi longena lo mama selumlandile sebuyile ayibonga inkosi ngithi we mama usuqomile yini
yini indaba wena uthi uze kuShembe kanti uyohlala namadoda ubuphi zonke izinsuku uthi angasi benihlinyama apha ehlathini namadoda amadoda amabili ebenihleni nayo benginika inyama hawu kuqhamuka ubaba wakwazwana naye onempandla ezawushona ngale we baba uhlonipheke kangaka ubuyaphi uthi hayi benihlezi namadoda amabili abengenzela isinkwa kuhamba yedwa ukwenza amaceze amabili esinkwa nenkomishi ezintathu nocezo olulodwa lwakhe alubeke kanje abeke isinkwa phezu kwalo afika nikeze lo bese nika mina ebese elubamba yena ebese ethi ke lapha ke siyaqhabulisana ke siya impela nawe inkomishi yayinye sizokhabula kule inkomishi eyodwa sonke ulume sakhe isinkwa ubusuqhabula ulume sakhe ubusu uthi besikhabula sonke lapha siluma sikhabula sonke manje uthi nama ngazi benihlalelele sekufika unyazi lukhombe eNtabazwe la ulanda abantu lubuya nabo bephila ayibonga inkosi awuManazaretha singasho nje ngemasithanda ukusho esifuna ukusho phela vele uma kuhleli umnikazi wesihlalo vele kulokhu kufanele kube khona abantu abagulwa ngamakhanda nje abalobe ikhulumela okunye eceleni ukuze uqiniseke isihlalo sakhe singaqiniswa ke ngawo ugqoka uMnazaretha futhi ihlazo kuningi eManazaretha unyazi lwesulu olukwenzile okukhulu lwase luyivusile ingane lusuka lapha eNtabazwe seluhambile ubaba nomama uswe kuthiwa kubizwa zonke izizwe zibizelwa phezulu entabeni kwase kushona ingane akakholwa akasothi natho kodwa kuyesizwakala ukuthi unyazi lubiza abantu uShembe ubiza abantu emanxiweni akubo nami ngiyakhona kwase kushona ingane uma kushona ingane yakhe wathi ngizoyithatha injalo yagoqa apha kweback seat kutheze uma efika lapha phezulu ingane imoto kayingeni ifinjiwe ifimbekile njengoba nani nigcwalisa idolobha lonke awazange azafike yena physically phambi konyazi kwathi luhambile ngithi ngiyothela yalapha ezansi egarage ngifike ngiyama uma ngisegaraji lapha sizamela abantu laba abanye abaye betholakala unyazi seluhambile belahlekile kusa ikhumbi eyase Marisburg ifika iyama ilandela leli ithezi kuphuma ubaba nomama bafaka izandla ekhanda bathi yeheni asasi Manazaretha na inkingi sesemotweni kwaphuma omama baba phansi kwaphuma omama basemva kwabakhokheli bathatha amafutha baphuma nalolu godwa balubambile ngithi cha ngeke ngisho ngumfundisi ngimela lapha nje ngiyabuka ngithi Shembe engathi umuntu oshonile loyo bamngakaphezulu bamdlisa amafutha badlisa isidumbu amafutha phambi kwami nami sengifihliwe ukuthi ngumfundisi wale nkonzo laba bantu Zake mbabuke babantu into abayenzayo ukuthi bawugcina bekuphi uma behlweke phela mina ngeke ngithinteke lutho phela bebeganga nje hey unyazi lesulu uNkulunkulu amen hey yakhwehlela ingane yavuka isinensuku ingane ilele kodwa wena ukholwa njalo ukuthi uNkulunkulu lopha ngwami unenkingi impela nje udinga ukuthandazelwa mningi ngimthandaze eyidingwa umuntu mningi phela ungamthuki lo Thixo phambi kwethu ngoba uzowuthola umthandazo onzima kakhulu uyabona uzowuthola umthandazo owatholakala lena kwesikamfundisi uShabangu sebefikile uShabangu uthi kimi hey bantu baseGoli nibabi nithandazeka kabi abantu ngesabatha kodwa wathi sebefikile bezogila umkhuba ecilongweni ngithi ngiyamfonela uShabangu ngithi weShabangu ayisezokuya nje inkosi ecilongweni ngelinye ilanga senibathandazeleleni abantu ngesabatha ngeke uyekwe uhlala ngophambi kwethu ngeke impela uyosixolela uThixo uneyisopu yena ozosigeza ngoba uNkulunkulu ngempela lo Manazaretha kuningi ngiswa amakhaza ngihamba ngiyomkholima ngiyomroba
ngithi ngisawurobha unyazi ngifike ngithi onyazini sendisebenzile baba ngitetele kancane ngiyohlala iviki ekhaya kumakhazi eNtabazwe lapha ngithi ake ngiye eBuhleni ngifike ngithi onyazini baba cha siyohlangana kulela viki leliya uthi ufika ungifica sengikhona hawu ngiyafika unyazini Nkosi yamakhulu hawu sula mkhonazi hawu baba sengilapha hayi baba cha sengisebenzile khona eNtabazwe kodwa ngizosho ukuthi hayi awungithethele nje baba iviki lodwa eke ngiye ekhaya uthi sekwenze njani cha baba kunithethele nje eke ngiye ekhaya ngathula uyabona uma ukhuluma loNyazi olubhekisisi lungame lubheka impumalanga lukufulathela lubheka iningizimu lubheka inyaka bese libuya lufaka isandla eBhaketheni bese lukubheka woshesha ubaleka uma lubhekeleno lujika ungasekho ngoba luzoqala hey ngathula ngalubuka uNyazi uNyazi lungishitshela lungishikilele libhekile buye ngapha bese lilalela la namhlanje uzolala eNtabazwe ayikho ubhebheke emuva hawu uShembe kathi uNyazi lunjani vele bezoqamba manga selungibonile uma kanti ngihamba noShembe bonke ke manje lunginike bonke ngekani manje